Ah, Sibali. Oh, Sibali. Ulele kuhle. Ngeke kahle na. Sihlele kuhle. Awunje Sibali, umsebenzi ufuna umsebenzi njani? Hayi mina ngeke Sibali umsebenzi. Anti. Umashoko wawenza. Hayi bengakazi ukuyenza kodwa ngawuzama ngawuthatha. Asibali. Ungasebenza. Ngasebenza vele ngifuna ukusebenza. Ekhaya zami umsebenzi noma ezitolo abantu. Hayi ngiyazama. Kodwa ngawuzama nje asondenzile. Ngizosizwa ke kuthiwa watshela abantu impahla. Akwasha vele ngiyawasha Sibali. Ngikuzwa ngikhuluma nomngane wami. Oh. Yebo. Umabhuja uthe uzakutshela. Hayi umsebenzi olawo kuphela right. Right anti. Zwana ke Sibali ngiyaphuma usiswaka ngabo umthetho ngisabona umfundo. Okay. Kodwa ukudlala ukhona ngithi. Hayi ukudla kukhona Sibali. Konke kusothele. Konke kusothele. Alright. That's all right. Ngiyabonga Sibali. Okay.